yabona le video yesibili engiyipostayo ngalomjito uVusikhet Matlala. Eyokuqala I feel like aningizwa ukuthi ngithini kini. Ngizomcacisela ifuna manje. Ngizoqala ngokuthi ayikho into engiyipostela ku TikTok engiyoyidelete mina. Because lonke igama engilikhuluma la ngiyolumela noma engayikuphi. You understand? Siqale ngokuthi angiglorify ubugebengu mina mangikhuluma ngalomjito ku first video. But lokho ku depend ekuthenini I thinking capacity yakho ihamba ifike. Yabo? La ngisebenza khona mina ama offender ayahlukana. Kune low risk, kune medium risk, bese kuba ne high risk offender. You understand? Igebengu zihlukene kanjalo, ne? This guy ngizama uku-alert public ukuthi how dangerous he is. You understand? Lo mjito mangizothi uyimember ye-oligarch family yala eSouth Africa. Ngiyayimina leyo nto. And umuntu o-understandayo leli gama engisho uzo-understand ukuthi akunoma ubani ofika kulesa status sokubizwa nge-oligarchy. And kwi-oligarchy status awufiki ngaphandle kokuchitheka kwegazi, ngaphandle kokusebenzisana nabantu abathile ukuthi ugcine ubekwa lapha kulesa status. But wena kuyakweqa lokho. You understand? You think ngi-glorify crime. Mangizothi ukuboshwa nokungaboshwa kwalomjito kufana ukuthi siyadlala. ESouth Africa once upon a time kwakune death penalty. If ngempela wonke lama charges lawa allegedwa kuwe ayiqiniso, the statements ukuthi uboshiwe noma akaboshiwe kufana ukuthi siyadlala, singena lapho ku death penalty. But wena kuzokweqa lokho ngoba ulalelela ukungiphikisa. You understand? Awufuna ukulalela ukungizwa. Mangizothi kuwe lo mjita kunama department ka government asebenzisa ama buildings akhe. You understand? He's that wealthy. Ukwazi ukurenta ama office ku government, this guy. I understand? Ubungozi like isandla sakhe ukuthi sihamba sifike kuphi. You understand? Kumele ualetheke ngalokho. Kule previous video ngizama ukutshela abantu ukuthi kahle kahle la asidili nesigebengu esinormal. Still ne high level, a high risk offender kulo muntu lo. Wena lokho kuyakweqa because ulandela ipage lami for ukuzongiphikisa, for ungilandela ngokungizonda noma efethu. Funda ukulalela. You understand? And umqondo wakho usabalale mawulalela. There's no point in time in life yami la ngiyoglorify khona icrime. Ngiwubaba nginezingane, ngumalume nginabashana, ngubhuti nginabafowethu engingafisi ukubabona besejele ngelinye ilanga. Ngoba ngiyazi ukuthi ejele kwenzakalani konjani ngaphakathi. So angikwazi ukuthi ngazovela la futhi ngiglorify crime. But to the low-minded people abangafuni ukulalela, abalalela ukuphendula, yes, you might think clear first video ngiglorify crime. Yabo? Kule video ngizama ukunikhombisa ukuthi lo mjito ipower nayo ihamba stretch ifike kuphi. You understand? Akusiyo umuntu kazana nje. But lokho kuzokweqa wena ngoba ungilalelela ukungiphikisa. Sala kanjalo wena ngokungiphikisa nezinhlamba zakho. Bafowethu yazi since igama lalo mfowethu uVusikhet Matlala laba kwi public. Angazi ngikhulume ngaye. Manganothisa kulabo abangifollowayo. Reason why ngangakazi ngikhulume ngaye it's because angithanda ukukhuluma ngento engingayazi. Uyabo? Ngiyangithanda ukuthi ngenze lwami ucwaningo, ngibe nesiqiniseko. You understand? Sento engikhuluma ngayo. So njengamanje ngoba sengikhanda ivideo ngaye, I think I know a bit ngomjito. Yabo? Bafowethu, long story short, nganibhore. uVusikhet Matlala, again, he's not just a normal person, this guy. Lo mfowethu uyile mpahla bayibizwa ukuthi uyi-oligarch. You understand? Uyiphathi yama-oligarch, black oligarch family yala eSouth Africa. Lo mfowethu, like, he's well connected, deeply connected. You understand? In high places, bruh. And on top of that, he's super wealthy.
Ayekho rich lo Mjida. He's wealthy. Then I understand it. This is a wealthy guy, not a rich guy. This guy is not like he has some few millions. This guy is wealthy, owning a number of positions, bruh. A large majority of humans eyohamba kulo mhlaba ingazange ibone ne-taste yazo lezo zinto. So umuntu mhlambe olazi igama lokuthi oligarchy yini, we understand amongst the uvusa umuzi Cat Matlala, he's the part and parcel yama oligarch ala eSouth Africa. And okuyinkinga nokuyingozi ngaye, he's a violent person. He's a very violent person. Akusuka uMjida ongambhayizela lo. Akusuka uMjida. Yabona abantu abanjengalo Mjida abangathi mabeboshwa bakutshela ukuthi mina ngidliwanga ejele. Umjida onjengale out mayeboshwa uye ozorana ijele. Akusuyena ozowenziswa izinto ejele. Iboshwa zincenga zingaba, I'm sure abantu abanjengovusi iboshwa ziyabanga nokuthi kube izona eziprotector lo muntu. Ngoba ziyazi ukuthi zingabenefita a lot from this guy. This guy unama ukubopha umuntu ofana nale Grootman ukudlala ngomdlalo like niyadlala, because lo Mjida I think wonke ama-arm of services ngendlela mina ngisa-analyze ngayo istory sakhe makulonga isilandeleni. Right, this guy is deeply connected. Bonke abantu abakuma-high positions bakwi-poverty lalo Mjida. And the sum of ama-government buildings mhlawumbe arun ama-departments khona. Some of ama-departments aranela kuma-buildings ayo le out. Njengoba kuvela nokuthi kunanemoto ezisetshenziswa yi-state zayo le out. This guy bro, I think kwi-hustle yakhe nakwi-criminal empire yakhe ubengachase ukuba nemali. I think ukuba nemali kada alireach lelo goal. Manje bese chase power, already benayo power, but I think ubesefuna ukungale kwepower. You understand? Abantu abanjengale Grootman bona personal angeke ubabone bekwatile esikhathini esiningi, kodwa i-wrath yokudinwa kwakhe uzoyifila in your doorsteps. I'm telling you, this guy bro, noma elapha ejele ngathi niyambopha nithi nimphuca amafoni nithi nenzani. Number one, this guy ugadwa ama-officials angawa resignise espanini awaqashe for lifetime. You understand? Ama-officials ale country are underpaid. Abantu abafana no Creche, you understand? Abantu abafana no Thabo Best, abantu abafana nalo Mjida baningi ngababala yabo abangaphakathi ejele. Those people bro bagadwe amaphoyisa underpaid. Amaphoyisa angafudi ukuthenga imizi, amaphoyisa angafudi ukuthenga imoto abayithanda, ukuphila iquality empilo abayifisa, abaku-afford because ba-underpaid. So le iboshwe ifana nabantu abafana noVusi Cat. First and foremost uthola ukuthi abantu abaphezulu eParliament basephoketheni lakhe. A mere official efana nami uzomenzana umuntu njani? Let's be honest manje. Ingakho uzokuthiwa kuneboshwa ethola umsele emajele, kuneboshwa ezidla ukudla okungakhona kwasejele, siphekelwa i-diet yayo special. You understand? Kuneboshwa like prize nama privileges, and lama privileges ukule level yami uthanda ungathanda ngekwa-stop, because umuntu onjengalo yamuntu unepower yokufaka umphathi wenonke ephoketheni lakhe. Niyini-ke nina? Niyini nina? Njengoba akwazi ukuba nefone within hours esejele, ijele leyo nto. I believe ukuthi ngoba la eSouth Africa the guy for mina obese register i-standard, not exactly but ubeyakusona i-standard sabantu abafana noPablo Escobar. I understand. I think maybe mawungahlala naye phansi umbuza ukuthi ama-role models akho ubani, I think abantu abafana nalabo bantu oGambino or the Gotti family, or Al Capone, I think, or Frank Lucas, I think those are his role models. Because umuva njengabo lo Mjida. Abantu abazoPablo abaningi bazokutshela ukuthi uPablo abakazi bambone ecasukile in public.
but bonke bayazi iwrath ukuthi uPablo futhi again beyimenace kangakanani to society. So ukubopha lo mjito niyadlala ngoba noma engaphakathi ejele, whatever la connected to yona outside, whatever la nama ties to yona outside, bonke abantu abazi bra basazokwenza lokho bekumele bakwenza. This guy unama sicarios, you understand, personally angamfela futhi njengoba engakanyakazi nje athule ngoba ahlonipha yena, mhlawumbe ahlonipha icommand yakhe from lapha ngaphakathi. But this guy, I can tell you, he can kill whoever he wants to kill from inside prison. Not only him, like there's a lot of offenders about this situation. Money can buy everybody, bro. Money can buy almost anything and everything. So I'm willing to watch kwale commission imadlanga, because apparently na imjito ukhetho uyasho ukuthi uzokhuluma, uzo expose yonke into, and my expose yonke into, ama top government officials, trust me, they are going down the drain. The only way abanga survive ngayo ukuthi bethola indlela yokumpoisona within prison bambulala, because ngokommese ngeke baze balonga umbulala ejele. He's too wealthy to be killed by ummese, this guy ejele. He's too fucking wealthy, I'm telling you. Nazi igebengu phela zihlakaniphile nazo, yabo, zifuna ibhodo eliconsayo, zishiya imndeni yazi ihlupheka ngaphandle. Akekho ongafisa ukuthi umndeni wakhe izingane zakhe zifundiswe kuma private school meanwhile enesejele. That guy, he has that power. Even as he has the kind of power that can change your entire family's situation, bro. I understand. That guy is wealthy. So I'm telling you, la anazi ukuthi nibhekane nani. Nibhekane nento eningeni inqobe la. Engaphakathi engaphandle ejele, this guy ngene mnqobe. He's too much. Ukuthi ngithini kini. Ngizomcacisela ifuna manje. Ngizoqala ngokuthi ayikho into ngiyipostela ku TikTok engiyoyidelete mina, because lonke igama engilikhuluma la ngiyolumela noma engayikuphi. You understand? Siqale ngokuthi angiglorify ubugebengu mina mangikhuluma ngalo mjito ku first video, but lokho ku depend ekuthenini I thinking capacity yakhe ihamba ifikephi, yabo. La ngisebenza khona mina ama offender ayahlukana, kune low risk, kune medium risk, bese kuba ne high risk offender. You understand? Igebengu zihlukene kanjalo, ne? This guy ngizama uku-alert public ukuthi how dangerous he is. You understand? Lo mjito mangizothi uyimember ye-oligarch family yala eSouth Africa, ngiyayimina leyo nto, and umuntu o-understandayo leli gama engishoyo uzo-understand ukuthi akunoma ubani ofika kulesa status sokubizwa nge-oligarchy. And kwi-oligarchy status awufiki ngaphandle kokuchitheka kwegazi, ngaphandle kokusebenzisana nabantu abathile ukuthi ugcine ubekwa lapha kulesa status. But wena kuyakweqa lokho, you understand? You think ngi-glorify crime. Mangizothi ukuboshwa nokungaboshwa kwalo mjito kufana ukuthi siyadlala. ESouth Africa once upon a time kwakune death penalty. If ngempela wonke lama charges lawa allegedwa kuwe ayiqiniso, the statements ukuthi uboshiwe noma akaboshiwe kufana ukuthi siyadlala, singena lapho ku death penalty. But when kuzokweqa lokho ngoba ulalelela ukungiphikisa, you understand, awufuna ukulalela ukungizwa. Mangizothi kuwe lo mjito kunama department ka government asebenzisa ama buildings akhe, you understand, he's that wealthy, ukwazi ukurenta ama office ku government, this guy. I understand. Ubungozi like isandla sakhe ukuthi sihamba sifike kuphi, you understand, kumele aletheke ngalokho. Kule previous video ngizama ukutshela abantu ukuthi kahle kahle la asidili nesigebengu esinormal, still ne high level, a high risk offender kulo muntu lo. Wena lokho kuyakweqa because ulandela ipage lami for ukuzongiphikisa, for ungilandela ngokungizonda noma efethu. Funda ukulalela,
You understand? And umqondo wakho usabalale mawulalela. There's no point in time elifini yami la ngiyoglorify khona icrime. Ngiwubaba nginezingane, ngumalume nginabashana, ngubhuti nginabafowethu engingafisi ukubabona besejele ngelinye ilanga. Ngoba ngiyazi ukuthi ejele kwenzakalani konjani ngaphakathi. So angikwazi ukuthi ngingazovelela futhi ngiglorify icrime, but to the low-minded people abangafuni ukulalela, abalalela ukuphendula, yes, you might think their first video ngiglorify icrime. Yabo? Kule video ngizama ukunikhombisa ukuthi lo mjidi ipower nayo ihamba stretch ifike uphi. You understand? Akusiyo umuntu kazana nje. But lokho kuzokweqa wena ngoba ngilalelela ukungiphikisa. Sala kanjalo wena ngokungiphikisa nezinhlamba zakho. Kulabo abanga understand makuloku ekukhulunywa ngaleli igama ekuthiwa icartel noma i-syndicate or i-underworld ekhona eranayo eSouth Africa. Cela ukunenzela mhlambe nginichazele yona in simple form, yabo bafethu. More understand the structure sase-army ne, or understand the ranking system yase-army from ulokhuzana, from general or reporter kwi-minister kuphela, from general to lieutenant general, major general, brigadier general, full colonel, lieutenant colonel, major, captain, lieutenant, first lieutenant, second lieutenant, uze ngapha kuma NCOs kuno master, kuno chief, kuno sergeant major, kuno staff, kuno sergeant, kuno corporal, kuno lance corporal, kuno troop private. You understand? I-organized crime ispana kanjalo inawo wonke lawo ma-ranking system within yona. You understand? And i-organized crime isebenza ngani na? Okwele izinto esiyibiza ngoma-cartel nani. Lezo zinto lezo zenza sure ukuthi wonke umuntu ongahlaphazamisa indlela yabo yoku-operate uba sephoketheni labo noma uyashona. Bazokutshela uPablo wayethi Pluto or Plomo, silver or lead. You understand? It's either uvumela lento abakubribe ngayo noma uphambana nemvula. Isebenza kanjani indaba yecartel, yabo? So ilo icartel yala eSouth Africa, I feel like ovusi khet kanje abekho kuma top executives, but besendleleni approacha leso status. So banabantu ababaphethe abangaphekwayo abareporta kubona. You understand? Njengoba capture recepts kanje akuyona yodwa recepts ayicapture, and ucabanga bangakho uvusikhet Matlala ongabazi njengoba sazi lo existayo njengamanje, bangakho abanye abayithulele nje, abanye basa capture yona le recepts, abanye ba capture amanye ama arms of services. You understand? Ama department ka government njengoba nje kwaziwa yonke department or sector ka government kunama tender ahambayo lapho, kunama cartels akhona ranayo lapho. So manje ngenkathi ngintshela ngithi uvusikhet isandla sakhe siyingozi ngoba sihamba sifike kwezinye indawo, awufiki kulela hlobo lepower ngaphandle kosizo lwabantu abapowerful kwiCountry. Awufiki lapha ngaphandle kosizo labantu abapowerful kwiCountry. Okungithusayo mina ukuthi njengoba eSouth Africa bese sikunormalizile ukuthi even nama ex-convict nawo aseyama minister asenemithetho ethile, anama powers athile, ayimayor ayini. Ngicabanga ukuthi i-capturing ihamba ifike phi if sinama ex-convict aphethe lapha ku-government. Ucabanga ukuthi wona enzani ke? So there's a lot happening bafethu, yabo? And ngiyacela ukuthi abantu abangalaleleli ukuphendula, lalelelela ukuzwa, because mina into engizokuthembisa yona bra wami ne, angizi kule platform ngizokhuluma into engenayo isiqiniseko sayo. The moment ungibona ngithatha kwi-subject la ngisuke sengiyenzile i-background check, wena ngokungabi well informed uzolalela mina ugijimela ukuyothuka, ugijimela ukuphikisa, ugijimela ukwenzani. Kwesinye isikhathi awilaleli nanokuthi iziphele ivideo yami already usuyaphendula. Ngiyakwazi ukuyispota leyo nto from ama comment, yabo?
asike sifundeni bafethu ukuba informed. Yes, i-cartel ikhona kule country, and I can tell you i-SAPS akuyona yodwa i-department e-captured, wonke ama-sectors ka-government are-captured. And that means wonke ama-minister lapha parliament anento kumele ayiphendule kule Madlanga commission, ngoba I can tell you okunye kuyoloke kulinka abanye and kuyoloke kuvela abantu nga-one by one. And makungathiwa sineqiniso, le nhlangano ephethe mabefuna ukuyisave abaningi bakhona aba-reason ekusel bebaleke lapha, ngoba nisazojeza nonke, niyakwazi ukukhohlakala benikwenza, niyakwazi ukuganga benikwenza. Baningi okhet matlala ukuthi abaningi asibazi, baningi kodwa akayedwa. And nabantu abangaphi kwabo ababaphethe njengoba kukhulunywa ngoHungani Maumele, I understand naye I feel like akayona i-top dog. Uma understand structure sama oligarch, uMaumele akasi ilokhuzana i-top dog, uyiphathi ama oligarch yena, but akekho phezulu, khona bangaphezulu. And esikhathini esiningi ne ngitshela iVAR kuba umongameli noma kuba abantu abacontrol umongameli, abantu ababa ama-head wama-oligarch. So nje bafethu ngizoyihlala close ethendeni le case le iziphele le commission le from iqala iyoziphele ngelo ngiyilandelela kanje. Let's hope ayibi useless ekugcineni njengezondo commission le yawo waste imali yama taxpayers yajike yangazivezela fokoli. Akunamvuzo esawubona from izondo commission except for ukuthi nanifuna ukuhlambalaza uBaba Zuma, nifuna ukwenza uBaba Zuma abukeke ngazathi yena upresident oqotho phambi kwabantu. Ekubeni upresident ongekho qotho phambi kwabantu nimbracketa kuze kunqamuke izandla. Mene ndini. Okwenzeka ebumnyameni kuyohlezi kuvele ekukhanyeni. Isikhathi senu siphelile manje. One by one novela and nonke nojeza. Hluphekisa abantu mfethu, abantu belilambe befundile, abantu belilambe benama skills ngoba kumele kubenefite nina. Hayi, bantu behlupheke besebenza and government be underpaid ngoba kumele nina niphile impilo luxurious. Enough is enough manje. Isikhathi senu siphelile manje. Nkwali yenkosi. Nkwali yenkosi siyathembela kuyona, and nike nilinge nizama ukuthi nibulala inkwali yenkosi. Ngiyantshela niyobona lento engenzakalanga ngenkathi kufa uChrisani, niyoyibona ke ku-21st century iyokwenzeka live. Yokuqala igenocide eningakaze niyibone, lezinto ezenzeka lapha ko yini lelizwe leli, i-youth la iqeda ukuthatha khona ilokhuzana umbuso, izinto ezenzeka kulawo mazwe lawo zizoza la. Tshela ngazodlala lama politicians lawa ashaywa ayashiselwa into zawo, aluthela imizi yawo, enziwa yonke lento eyenziwayo lapha nakulela lizwe. Ngilikhohle igama labathini lelizwe, but trust me, ngenilinge niyithinta inkwali njengamanje anikwazi ukuyithinta and nisazovela. Sikhathele abantu abasiphethe bese-exploiter labona abaphila kamnandi, abantu abasebenza i-working class siyabaphuwa in today's time. Abantu abasebenzayo bayahlupheka, siyahlupheka abantu abayi-working class. Sekulosi ishuga quota lento mfethu, casha ngesithupha siyahlupheka. Kodwa kunabantu abafiwe mfethu, abawo ingane zosibanibani nosibanibani esesathobela ukuthi bane baphile kamnandi sihlupheka. Enough is enough.